incwadi kaMshumayeli wesithathu from verse 1 kuya verse 8. Umshumayeli wesithathu from verse 1 kuya verse 8. Bonke kulesikhathi sakho, yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa, isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo, isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa, isikhathi sokudiliza nesikhathi sokwakha, isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka, isikhathi sokulila nesikhathi sokusina, isikhathi sokuphonsa amatshe nesikhathi sokuqoqa amatshe, isikhathi sokubhona nesikhathi sokungabhoni, isikhathi sokufuna nesikhathi sokulahlekelwa, isikhathi sokugcina nesikhathi sokulahla, isikhathi sokuklebhula nesikhathi sokuthunga, isikhathi sokuthula nesikhathi sokukhuluma, isikhathi sokuthanda nesikhathi sokuzonda, isikhathi sokulwa nesikhathi sokuzola. Amen. Yonke into inesikhathi sayo. Yonke into inesikhathi sayo. Kodwa engeke ngikuthole ukuthi ayikho into egcinwa uNkulunkulu edlula ukugcinwa uNkulunkulu njengesikhathi. uNkulunkulu unesikhathi sokwenza into ngesikhathi sakhe, akatatazeli. Kwesinye isikhathi ungahlupheka uze umthuke uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu unesikhathi sakhe. Kwesinye isikhathi ubuse. Ubulala abantu wenze yonke into uze uyiqambe izibongo zokubulala abantu. Minyaka ngeminyaka. uNkulunkulu ethule nje. Kanti uNkulunkulu unesikhathi sakhe. Uyabona njengoba ngimila sesiphile iminyaka edlula eyinkulungwaneni ezimbili sihlupheka. Sekuphile iminyaka ezinkulungwane ezidlula eyinkulungwane ezimbili sizilima singaboni. Kodwa sekufike isikhathi lapha uNkulunkulu ekhuluma khona njengoba esho uShembe ethi sebefuna ukusephuca ubukhosi baphakade. Okuseqinisweni izizwe zasephuca ubukhosi baphakade. Lokhu esakuthola phezu kwentaba yaseSinayi. Zisephucile izizwe ngendlela eyisimangaliso. Zisenzile izizwe iziphukuphuku. Zisenzile izizwe izinto engazilutho. uNkulunkulu njengoba esho nje uShembe ethi izitha zikaJehova zivukela wena. Izitha zikaJehova zivukele thina abantu abamnyama. Izitha zikaJehova zivukele thina ama-Israelites. Amen. Izitha zikaJehova zivukele thina amaHebheru. Namhlanje na asenayo uNkulunkulu. Asenayo uNkulunkulu. uNkulunkulu owafika kithi siseGibhithe wathumela uMose ukuthi ezosikhipha eGibhithe. Akasekho phakathi. Lo uNkulunkulu owayehamba nathi kwakuNkulunkulu oyisimangaliso. kwakuNkulunkulu onothando ngendlela eyisimangaliso. kwakuNkulunkulu ongakhathali. Bangakhathali uNkulunkulu. Mhla uNkulunkulu ethuma uMose ukuthi siyokhishwa entabeni eGibhithe, uFaro wayenqaba. uNkulunkulu wakhipha inhlupho yokuqala. uFaro wathi no. uNkulunkulu wakhipha inhlupho yesibili. uFaro wathi no. uNkulunkulu wakhipha inhlupho yesithathu, nesine, nesihlanu, nesithupha, neka7, neka8. Waze uFaro wabaleka uma sekhishwa
inhlupho yeshumi. Kodwa uNkulunkulu wayenesineke. Mhla sisuka siphuma eGibhithe sikhishwa uNkulunkulu wethu ngothando lwakhe. Uthi uNkulunkulu bathe bami ningahambi ngapha ngoba kunamaFilisti azolihlupha azolwa nami. Wayesesiqondisa olwandle ethi asihambe ngasolwandle. Sathi ma okhokho bethu befika olwandle amabutho kaFaro abe elandela ezohlasela. Kuthiwa kwangamabutho ayengamahashi angamakhulu ayisithupha, 600 horses. Amahashi ayezosibulala. Kodwa niyazi uNkulunkulu wethu wenzani. Wathatha ingilosi eyihamba phambi kokhokho bethu wathi ayibe ngemuva. Wathatha umlilo lo uhamba phambi kwabo wathi awube ngemuva. Ingilosi nomlilo kwabaphakathi kwamabutho kaFaro nathi. Manje amabutho kaFaro angazi ukuthi azodlula kanjani. Wayesethi uMose akashaye induku olwandle. Uyalwazi ulwandle ukuthi into enjani. Wathi akashaye ngenduku olwandle. Walishaya ulwandle ngenduku lwehlukana phakathi. Okhokho bahamba ngenyawo phakathi olwandle. Kuthiwa amagagasi athi onke kwavuleka indlela bahamba abantu abathandwa uNkulunkulu. Bahamba abantu abathandwa uNkulunkulu. Bayophuma ngale. Bathi mase bephumile ngale abona amabutho kaFaro ukuthi hayi kuyahambeka lapho olwandle nawaphosela phakathi. Phosela. Isho njalo ke insizwa kaMayisi. Ithi lwado molwandle. Lwaduma ulwandle. Njengamanje sibuyele emuva lapho esaqala khona. Sibuyele emuva lapho esaqala khona ukuhlupheka. Saqala ukuhlushwa ngamaGibhithe. Usho njalo umprofeti, usho njalo babamkhulu. Uthi lwaduma ulwandle. Zathi ma ilokhuza selivulekile ulwandle abantwana bakwaIsrael sebephume ngalena zangena ingqola zikaFaro zangena zonke. Hawu washaya kanye uMose ilokhuza induku lwaduma ulwandle yaphela yonke indaba yazo. Yaphela yonke indaba yazo. Ngikhuluma uNkulunkulu njalo. Uma uNkulunkulu ebathanda abantu. Uma uNkulunkulu etshengisa ukuba nomusa kubantu, uNkulunkulu ayikho into emehlulayo. Baphuma ngale bonke. Bathi basebehamba endleleni balamba. Bamphendukela uMose. Bathi Mose,
Oseqinisweni bathi ma impi kaFaro iza. Bamjikela abantu Mose. Bathi yayibona impi kaFaro. Bathi bekukuhle ukuthi sibe namathuna siyobula sife eGibhithe kunokuthi sizofa lapha. Wathi uFaro animethembe uNkulunkulu. Animethembe uNkulunkulu sife eGibhithe. Baphuma ngale yonke impi kaFaro yaphela. Kodwa bathi ma befika ngale sebehamba belambile bamjikela. Bathi uzosibulala ehlane. Uzosibulala ehlane. Wabheka phezulu umuntu kaNkulunkulu wathi Nkosi namba sebengijikela. Bathi ngizobabulala ehlane. uNkulunkulu wehlisa imana. Uyazi ukuthi le mana uNkulunkulu wayehlisa njalo for 40 years. La eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi kwakuthi uma kusebusuku le mana lena ibe inyama, bedla inyama. Kuthi mase kusekuseni bedle isinkwa. For 40 years. 40 years behamba kanjalo. Bephila ngemana. Bangamanamasimu ababengawalima banganalutho kodwa babephila ngemana kaNkulunkulu ngothando. uNkulunkulu onjalo ngamthatha. uNkulunkulu onjalo ngamthatha. 40 years ebusuku bamukela imana. Le mana lena kuthiwa kuba inyama. Ekuseni bamukela isinkwa. And baningi, there were over 2 million. Kunethende lapha. uMose hambe eyokhuluma noNkulunkulu. Ebuye ezohlala. Ehlale nabantu. Yazi uthini? Babe ngashiswa ilanga. Ma kusemini kunefu elihamba phezulu kwabo. Lelifu leli bengashiswa ilanga. Uma kusebusuku kube nomlilo. Kube nomlilo ohamba ubakhanyisele bonke. Over 2 million people kukhanye kubesemini kunomlilo okhanyayo obakhanyisela bonke. For 40 years. Must we undermine that God? Kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayebatshelile ukuthi makungulesihlanu bephathe ukudla okwanela nesabatha ngoba ngesabatha bangafanele ukuthi beyofuna ukudla imana. Kodwa abantu babengakwenzi lokho, bengakuthatha ukudla ngolesihlanu behambe ngesabatha bofuna ukudla. Abantu belapho. Wehla uNkulunkulu ezulwini entabeni yaseSinayi. Wabonakala bonke abantu. Wabatshela ukuthi senizophila impilo yami. Nginikhiphe eGibhithe. Abantu abayikhuluma indaba kaNkulunkulu ekhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe ukuthi uNkulunkulu uma kwake kwaba khona isikhathi lapho wakwayibonakalisa khona ukuthi ukhona kwaba mhla ekhipha abantwana bakwaIsrael eGibhithe. Uma ucabanga wena lo uNkulunkulu yini engamehlula? Yini engamehlula? Babe ngasehlula belungu kuba asimlahla uNkulunkulu. Babe ngasehlula kanjani? Ungathi abantwana bakwaIsrael bayakwazi ukuthi bewele ulwandle. Isiphi isikhali esasingenza ukuthi sehlula belungu uma sasimkhonza uNkulunkulu? Kodwa azange samkhonza. Abantu bathi uma befika entabeni yaseSinayi benza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi bayomkhonza, bathi abamkhonza. Abamkhonza. Kuyo yonke lento ayebenzele yona ebakhipha eGibhithe bezinkomo beboshelwa.
ebakhiphe ehambe nabo for 40 years bedla ukudla okuvela ezulwini bengazange balima bengazange benze amanzi ayihamba ephele mase ephelile belwe noMose bathi befike kumanzi amanzi akaphuzeki imara wathi uNkulunkulu thatha lesihlahla wasithatha isihlahla wasiphonsa emanzini amanzi abamnandi aphuzeka because uNkulunkulu wayithanda abantu bakhe yeka umuntu othanda abantu bakhe samlahla uNkulunkulu samlahla. And then the next thing what happened emva kuba sebemlahlile uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli babengangqotshwa noma yisiphi isizwe ngoba babelwelwa ngisho zingilosi babelwelwa ngisho zingilosi. Abantwana bakwaIsrayeli kwakuphuma ingilosi zilwe impi yabo zinqobe zonke izizwe. Ikhona isizwe singamelana nengilosi kodwa abantu bamlahla uNkulunkulu bagcina sebebuswa ama-Nebukadnezari abantu abangazilutho ngoNkulunkulu bagcina bebuswa ngamaGreki bagcina bebuswa ama-Romans and saphela-ke lapho mhlawumbe sibuswa ama-Romans ngoba abantu abasisusa completely kuNkulunkulu kwaba ama-Romans completely. For these 2000 years sikhonza iy'thombe kodwa sibonge ukuthi sikhonza iy'thombe asibonge ukuthi sikhonza babhala ama-creeds ukuthi asingahlangani nabo nangokuganana nangani uNkulunkulu wethu uNkulunkulu oyisithixo besho uNkulunkulu uJehova wathi isithixo kwathiwa noma yiphi incwadi yamaHebheru usukela kuGenesis ayemukelekile nesabatha laqala nemikhosi yakwaIsrayeli yakhe baqeda yonke into yakwaIsrayeli abantu bathe maselokhuza basebasakhela inkolo yabo ekhonza izithixo zabo basebejika bethi laba abantwana bakwaIsrayeli balahleka kwasekuthiwa thina singama-Gentiles ngakho-ke njengoba singama-Gentiles ibona sebengabantwana bakaNkulunkulu ofanele ukuthi bekholiswe thina besizwe simnyama thina abantu bakaNkulunkulu thina uNkulunkulu othena singabantwana bakhe saphenduka saba ama-Gentiles abelungu basebephenduka beba abantwana bakaNkulunkulu and we did not see that. Bamthatha uMesaya wethu bampenda bamenza waba umlungu wabo bathatha ilokhuza isitabane basipenda sapenda sasikhoza sasibhuqa namhlanje izigidi zabantu abamnyama zikhonza leso sitabane. And I was shocked mangilalela kwi-video kusho umlungu echaza lento umlungu hayi ukuthi bechaza abantu abamnyama bechaza umlungu engichaza ukuthi kwakusiza bhokhi njengoba ngangachaza nami ethi wapendwa lokhuzwa kahle wayesehamba kuthiwa nangokuJesu wahamba wonke amathempeli uhambe kuthiwa uJesu wagcina kwamukeleka ukuthi uJesu 1497 wakhiwa uJesu omhlophe bonke abantu abamnyama bamkhonza kwakhiwa uMaria omhlophe bonke abantu abamnyama zonke izithombe zokhokho bethu zaphendula zaba ziyithombe zabelungu sasala thina singenawo uNkulunkulu abelungu abanoNkulunkulu basebephuma beqhamuka sebephethe iBhayibheli sekungelabo iBhayibheli lethu laphenduka laba iBhayibheli labo kodwa uthi umshumayeli konke kunesikhathi noma sesiqilazwe for over 20,000 years kodwa konke kunesikhathi njengamanje leso sikhathi siphelile sokuthi abantu begqilazeke ngengqondo ngoba njengamanje sigqilazeke ngengqondo
yonke into kaNkulunkulu owasihluphekela kangaka kusukela eGibhite, sikhiphe eGibhite, sizigqila, sizinkomo, siboshelwa, sishawa, wasikhipha, wahamba nathi for 40 years, sondliwa nguye, sikhanyiselwa nguye, sivikelwa elangeni nguye, siphiwa amanzi nguye. Namhla lo uNkulunkulu akuseni uNkulunkulu wethu. Akuseni. Simlahlile. Kwakhiwa isithombe kwathiwa uJesu, kwathiwa uJesu uNkulunkulu yethu. Kanti kwalowo Jesu okhulunywa ngaye akusena nalo Jesu owayezalwa uMaria. Kusukelwe njena umlungu njena oyintaliyane futhi oyisitabane kwathiwa uNkulunkulu wethu. And siyamkhonza namanje siyamkhonza. Njengoba ngikhuluma njena basebaningi amasazomkhonza ngoba abantu mabe lahliwe, umuntu olahliwe ngeke umenze lutho. Noma ungamchazela kanjani ukuthi lento oyenzayo ayikho, you can't understand. Uma umuntu omnyama ephethe iBhayibheli engakwazi ukugcina isabatha usuke ethi wenzani? Because iBhayibheli lonke ligcwele isabatha. Uma umuntu engafuni ukukhonza isabatha usuke ethi wenzani? Uma umuntu ethi umthetho kaNkulunkulu awungagcinwa usuke ethini? Usuke ethini? Kodwa yonke into inesikhathi sayo. Njengamanjena labo abanenhlanhla bayolizwa izwi lovela ezulwini. Amen. Bayolizwa izwi lasezulwini. Sekufika isikhathi. Mangele mangifunda ko-YouTube bathola ukuthi kunamaJuda akhuluma le ndaba, kunabantu abamnyama abakhuluma le ndaba. Yonke indawo bakhuluma indaba ukuthi senziwa iphupho, sakhohliswa, kwathiwa singama-Gentiles kanti thina singamaJuda. Kwase kuyothathwa abelungu kwathiwa ibona amaJuda. iBhayibheli likhuluma ngathi kwathiwa likhuluma abelungu, kwaze kwakhiwa ngisho ama-movies abelungu. And akakho omnye umuntu obengaqala ukuyikhuluma le ndaba ngaphandle kwethu. Ngoba bonke abantu badukile. Badukile bonke abantu. Yokubuyela eJerusalema. Abanye abantu ibenza belale bengalele. Ngoba i-revolution eqeda amanga. I-revolution eqeda imibuso yamanga. I-revolution eqeda abaprofeti bamanga. I-revolution lena eqeda amanga. Engeke uzoyivike ngoba sekuyisikhathi sesifikile isikhathi. Akakho umuntu ozokwazi ukuphika ukuthi akasiyena uIsraelite. Ngoba kunobufakazi okugcwele anthropologically, historically, otherwise. Konke ubufakazi bukclear manje ukuthi singamaHebrew, singama-Israelites. Siyisizwe sikaNkulunkulu. Amen. Ithina esalahla uNkulunkulu. Ithina esalahla. Uma kuqhamuka abantu bomdabu bethi basibuyele enkolweni yomdabu siba elokhuzeni sikhonze izangoma nayo yonke into, bazositshela ukuthi lo nkulunkulu lona wokhokho wathini uNkulunkulu ngalezi zinto sebethe basikhonza. Ngoba phela sinawo umlando wethu usuka entabeni yaseSinayi. Sinawo umlando wethu. uNkulunkulu wasinikeza ukuthi kufanele siphile kanjani. So laba sebethi asibuyele enkolweni yomdabu, yiphi le nkolo yomdabu? Ngoba inkolo yomdabu inkolo kaMose. Yiphi le nkolo yomdabu? Nalobo ubuKristu obukhona kusazophela. Kusazoba khona ubuKristu ngempela obizwa kuthiwa ubuNazaretha. Ngoba ubuKristu obukhona obaziwa ezulwini ubuKristu obuNazaretha. Acts 24 verse 5.
Izenzo 24 verse 5. Alikho futhi elinye ibandla oyolithola ngaphandle kwaleli eliuzenzo 24 verse 5. Ngoba le ndoda siyifumene iyishinga ivusa ukwambuka phakathi kwamaJuda ezweni lonke inhloko yehlelo lamaNazaretha. Alikho elinye ihlelo elikhona eBhayibhelini ngaphandle kwehlelo lamaNazaretha. uJesu wayeyihlelo lamaNazaretha, and we are going back to that. Amen. Ngakho ke umuntu ofuna ukuba umKristu kufanele ebe ngaphansi kohlelo lamaNazaretha. And egcinisa abantu. Engagunde ekhanda. Engayidli ngoluku. Ingenziwa yonke lento uma ngabe sifuna ukuba amaNazaretha, uma ngabe sifuna ukuba amaNazaretha kaKristu. There's no shortcut. And we cannot asikwazi kumgolisa uNkulunkulu. There's no shortcut ekhonzeni uNkulunkulu. No shortcut. Ngoba ukuze sibe kulesi simo, saba kulesi simo ngoba salahla uNkulunkulu. Uma sifuna ukubuyela uNkulunkulu, we have to do these things. Kusafanele ukuthi sihlangane eJerusalema, sicele intethelelo uNkulunkulu ukuthi Nkosi, lokho esakwenza kwakuyiphutha, and we are going back to you. And asikwazi ukusho ngomlomo. Ngoba asonanga ngomlomo, sona ngezenzo. Sona. Manje nake, this is the period of khona ilokhuza isikhathi wakuthiwa i-dark age. Angazi ke noma lena i-yellow age noma i-white age. Kodwa this is God's age. Amen. Isikhathi sikaNkulunkulu. Kodwa siyazi ukuthi akubo bonke abantu abazokholwa. Ngoba la ngesikhathi sikaMose abantu babekufa. Kodwa at least kungcono ukuthi ungakholwa ukwazi ukukholwa kunokuthi ungakholwa ungakwazi ukukholwa ukuthi kuyini. Njalo umlungu beshe ethi mina ngisakholwa ngoba ngitholile ukuthi yonke lento ayingamanga sidlala amaRoma. Kusho umlungu. Wathi mina ngakuye ukukholwa ngithi time discover yonke lento ngavele ngakuye ukukholwa. Kusho umlungu. Hayi ukuthi bekusho umuntu omnyama kwakusho umlungu. Lo bechaza lento. Kodwa wabona ukuthi no lento yokukholwa ayikho. Wayeka. Futhi nje manje ngimele kumabhizinisi angingeni indaba yokukholwa ngoba ngathola ukuthi lento ingamanga idlala amaRoma. Kusho umlungu. What are you saying? Uma umlungu ekhuluma nje ukuthi ayikho lento. Njengoba babone nje belungu bengakholwa. Ngoba belungu bayazi ukuthi ayikho yonke. Ayikho yonke. Yonke lento esinikezwe ngamaRoma, yonke nje inkolo yamaRoma ayikho. Inkolo kuphela egcilaza ingqondo zethu. Uma sifuna ukukholwa sibuyele enkolweni kaMose. Amen. Inkolo ekhona inkolo kaMose kuphela. Kufanele sibuke ukuthi uNkulunkulu uma ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu ukuthanda kangakanani, hamba ufunda inkolo kaMose. Iqale eGibhithe, ungaqali lapho uNkulunkulu seshaya khona imithetho. Iqale lapho uNkulunkulu ekusebenzela khona ekondla. Ngoba awukwazi ukuthi bese uqala uthi ubaba wakho hayi ubaba unemithetho eminingi, baba unemithetho eminingi. Qala lapho ubaba khona ekondla. Ukuthi uNkulunkulu wayehle ezulwini waya kuMose wathi ukukhala kwabantu bami sengizizwile. Wehle ezulwini wehlela thina. Wehlela thina. Wehlela thina bonke. Ngisho ukuthi ke ngithi mangifunda le ndaba yabantu baseGibhithe, ngifunda uthando lukaNkulunkulu ezehlela yena ezulwini ezokhipha abantu bakhe ebuhloni. Uma ungasubuka ukuthi abantwana bakwaIsrael babehluphe kangani beseGibhithe, ngisho ungabuka ifilimu yabo ngeke uzulale.
uma ungabubuke ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bahlupheka kanjani sekuthiwe manje na abakhishwe eGibhithe ukuthi bahlushwa kanjani kubhaliwe eBhayibhelini. Yebo. Bathi uma bephuma eGibhithe bahlabelela uMose wahlabelela intombi zakhona ihlabelela zithi kanti ngelinye ilanga siyoke sikhululwe bezwa ukukhululwa bekhululwa uNkulunkulu wehla ezulwini wazobakhulula ngenkathi sebephuma eGibhithe. You can imagine how happy they were when they were leaving Egypt. Abantu ababe bathanda eGibhithe babanika amagolide babanikeza amasiliva bathi bathanda ngoba akibo bonke abantu ngisho phakathi koSathane kodwa kuba khona umuntu ophilayo ngoba kuthiwa abantwana baselukhuzeni uFaro waqale wathi ababelethisi ma kubelethiswa umfana bembulale kodwa ababelethisi bangakwenza lokho bathi mabebuza ukuthi kanjani bathi hayi amakhosikazi ase-Israyeli ayisimangalisi abavele beyibelethele. Kubhalwe eBhayibhelini angidlali kusho njalo. Kusho ababelethisi bathi hayi bayinto esimanga bavele beyibelethele. Babona uFaro ukuthi ayikho lento asethi-ke akuphumeke manjena-ke amasosha-ke ehambe kulala bonke abantwana abangabafana. That is what we once faced with. Base behamba-ke bebulawa. Bandla. Hayi babulala uNkulunkulu. Basuka uNkulunkulu ezulwini. No, this is too much. Abantwana bami laba. Abantwana lama wafika washo njalo kuMose wathi uNkulunkulu wawuyihlo. uNkulunkulu wayithanda uyihlo. uNkulunkulu wayithanda uAbraham. uNkulunkulu wayithanda uIsaka. uNkulunkulu wayithanda uJakobe. Ngenza isivumelwano nobaba nokhokho wakho Abraham ukuthi ngoninikeza izwe elinenyosi elinayo yonke into. Wathi-ke sengiyanithatha sengilisa kulelo lizwe. Amen. Wabathatha uNkulunkulu. Khona isikhathi lapha uFaro lapho wathi uNkulunkulu khona kwinhlupho ka-10 wathi kuyofa bonke amazibulo aseGibhithe. Onke. Manje noma yiphi ingane yakhe izibulo isikona. Bafa bonke amazibulo kwasala bakwa-Israyeli kuphela. Wathi ingilosi nina-ke nothatha izinyane lemvu nilihlabe bese nilokhuza ngegazi nifaka igazi phezulu kwelokhuza kwesicaba. Iyothi uma ingilosi ibona leli gazi besibona ukuthi umuzwa kwa-Israyeli lo besiyihlula. Iphasika laqala kanjani. Abantu basinda ngegazi ngoba basebephendula nje manje sethi igazi likaJesu. Cha. Anginjalo sidlala belungu. Hayi ukuthi kwakuyigazi likaJesu. Kwaba igazi lemvu. Elagcotshwa elokhuzeni odongeni ukuze ingilosi ma ibulala abantwana baseGibhithe besala bakwa-Israyeli. It was a sign yokuthi umuzwa waseKika Israyeli abantwana bakwa-Israyeli. So kwasekuthiwa-ke it's a Passover. I-Passover. Uthi uNkulunkulu i-Passover noyigubha kuze kube ngunaphakade. La ebandleni lamaNazarete ayigutsho babamkhulu. Thina sakhula igutsho. Kodwa siyaphela manje. Akathi yaphela kanjani kodwa isekho. Kwaku-April. U-April inyanga yokuqala ngokaNkulunkulu. Njengoba manje sesinoJanuary. uJanuary inyanga amaRoma. Nalezi insuku sekuthiwa Monday, Tuesday izinto zamaRoma zonke. Kodwa uNkulunkulu inyanga yokuqala uJanuary ulokhuza April. Yeah.
u-April inyanga yokuqala. Wathi-ke uNkulunkulu koze kube ngunaphakade. Uthi-ke uNkulunkulu izinsuku eziwu-7 enyangeni niyodla isinkwa esingenamvubelo. Bothi ma abantwana benu bembuza kwisizukulwane esilandelayo noma ngesanini ukuthi why singisidla isinkwa esingenamvubelo, uthi niyobatshela ukuthi sikhumbula usuku uNkulunkulu esikhipha eGibhithe. Kubhalwe eBhayibhelini. Kusho eBhayibhelini lithi wathi uNkulunkulu bothi ma abantwana benu ngezizukulwane bethi yini singasidli isinkwa esingenamvubelo ngalezi zinsuku ezo-7 enyangeni kaBhibhi. Uthi wayesethi uNkulunkulu niyobachazela abantwana benu ukuthi sikhumbula usuku uNkulunkulu owasikhipha ngalo eGibhithe. Yabo. Lokhu ukuthi singasidli isinkwa esingenamvubelo akusiyona into yokudlala. Yasho uNkulunkulu njengoba uShembe wafika wayivusa. La ngidlala ngidideka bengikhuluma nomkhokheli ngithi mina uyabona sisabona kudala uShembe lento lena wayibona kudala ngoba ngangadideka thina why ukuthi uShembe indaba kaJefta le intombi yakhe eyalokhuza eyayinikela ikwasekugcinwa kwathiwa kogcina inkosi yakhe ngoba kwangasho uNkulunkulu kwawusiko nje lokwa-Israyeli. Why thina sikugcina lapha elokhuzeni ebandeni lamaNazaretha? Why? Niyazi siyagcina? Yes, why? Nangakuthi hayi ithina le ntombi kaJafete kwakukhokho wethu, uJafete kwakukhokho wethu, yinto yakithi le. Yinto yakithi. Kodwa thina sasingayo ziningabi izinto uShembe nayo nje lesihlabelelo njengoba kuthiwa njena ethi uShembe sebefuna ukusephuca umkhosi baphakade sakuthola entabeni yaseSinayi. Wayesitshela uShembe kodwa sibuka njengoba ngigqoke kanjena nje ngatshela kusukela ngo-2010 kudume ikhanda kuthiwa ithini le ngilosi hambe sothenga lesi sigqoko asazi ukuthi kuthiwa why. Uyabona wenze into ungayazi uvele ube reluctant nokuyenza ngoba uyazi ukuthi wenzelani. Ziningabi izinto befike ikhuluma ingilosi kodwa sigcine sibe sishada ngamakhanda nomkhokheli. Okunye nalesi sigqoke nje engifakayo sahambe siyifuna nje singathi lezi igqoko lezi ekhuluma ngazo ingilosi ezinye siyithunge unsika kasithungele niyazazi siyithunge singazi ukuthi senzelani. Kanti ingilosi isiphindisela ezweni lakithi. Hayi phuma emabheshini ake ngibuyele lapha ngiyela lapho kwaqala khona abantu njengoba ngigqokile njena ngikhumbule okhokho bami. Ngikhumbule okhokho bami, ngikhumbule abaprofeti abakhulu oMose, ngikhumbule uJesu, ngikhumbule bonke abaprofeti nabo bonke nje abantu bakwa-Israyeli abegqoka kanje. Kodwa lokhu ukugqoka lokho sikufundisa umuntu wasezulwini. Na ugqoka kanje. Yebo. Na njengoba ngigqokile. Ukuthi akafake nesigqoko, mina ngenzela ukuthi ingawule. Kodwa nje ufaka kanje. Ukugqoka sezulwini. Amen. Nalo hamba nami ngigqoke kanje. Amen.
yonke into iqala ngami kodwa nje nibone imina ngaqala ukuphumula ebhisho. Because we are representing isimo esasikuso ngesikhathi uNkulunkulu efika phambi kwethu. Ngisho uMose uzombona egqoke kanje ngisho ngathatha nasi lokho nje niyibonile ku Facebook. Manje na we need to be proud. We need to rethink. Lento lena esiyiyo kufanele wonke umuntu ihlale engqondweni yakhe ukuthi hawu kanti ngomIsrael kanti laba abantu ababeshawa eJerusalema bebaleka bebehlushwa amaRoma kanti kwangokhokho bethu. Kanti laba abantu ababehlushwa kanjena eGibhithe kanti kwangokhokho bethu. Manje na so many things are going to be clear to many people. Ukuthi why uNkulunkulu wathuma uSheme. Abantu bakuzoqala bebuka ngoba kuyacaca manje ukuthi wayevusa wayevusa elayitha kabusha ikhandlela elasecishini esizweni esodwa. Kodwa there are so many challenges. Abantu abazobhekana nabo ngoba le ntshumayelo lena yabo yokuthi asibuyele emasikweni bazositshela ukuthi imaphi amasiko. Uma la masiko abantu asibuyele kubo ephambana nemfundiso kaNkulunkulu basihlubu. Badasuka uNkulunkulu. Nalaba asebezakhele oNkulunkulu babo bazobe besitshela ukuthi emthethweni kaNkulunkulu lo esimkhonza waselokhuzeni wakwaba khona nomunye uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova. Onke amabandla will have a challenge. They must not just rejoice ukuthi bangama Israel. Kodwa kufanele bebuye emthethweni kaNkulunkulu. Amen. Sonke kufanele manje senze introspection ukuthi where are we? What are we doing? Iyiphi indlela ezokwenza ukuthi ukuthi ngempela where are we? What are we doing? And this is the year of revolution. This is a year of divine revolution. Revolution yokuthi sibuyele kuNkulunkulu. Whether people like it or not, sekuyisikhathi sokuthi abantu bebuyele kuNkulunkulu. It's not a question of isikhathi. Isikhathi sokuthi uyibone ukuthi where are you? Where are you? Uyisitha sikaJehova. Njengoba esho uJehova uShembe ethi izitha zikaJehova zivukela wena. Ngoba izitha zikaJehova zivukela umuntu okhuluma ngoJehova. Usho njalo uShembe. Uthi izitha zikaJehova wena Afrika zivukela wena. Uma njena ukhuluma ngoNkulunkulu izitha zikaJehova ziyazivukele wena okhuluma ngoNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma njena izitha zikaJehova seyithukuthele zifile. Zifile ukuthi lo muntu lona uzokona into yethu. Izitha kaJehova ke lezo. Inkosi busisele kwenuzwe. Amen. Inkosi busiphamwe kwebandla. Amen.